UMthandeni Manqele ozibiza ngenkosi yamaskandi uyazigqaja ngokuthi ungungqondongqondo. Into emenza asho lokho ingoba ziningi izinto asezenzile othola ukuthi abantu bebengazazi futhi bebengazicabangi vele bebone ngebhomu siqhuma. UMthandeni uthi umile ngenkani nogazi lakhe ule phezulu entabeni. Lokho kucace ngokusobala ukuthi njengoba ezibiza ngomshovu wonkani kwabanenkani khona lokho kumenza ame phezulu entabeni. OkaManqele uthe ufuna abaculi bamaskandi baze bethenge ukudla bangene door to door badelive ama-food parcel emphakathini. UMthandeni uthi ukuya kwakhe phesheya kumenze waqopha umlando omningi. Uthe kuyaqala ukuthi abantu bengakhokhiswa imali bangene mahhala emcimbini ngenxa yakhe. Wase wathi kuyaqala ukuthi abaculi badilivelwe imiholo yabo ezindlini ngenxa yakhe futhi. OkaManqele ubesethi noDr 3 Seconds baphuma ama-trip baya le ko-Israel bayoshutha namathuni noJesu kwasasenguye wonke lowo. Ubesethi ubafaka ezindlekweni bonke abalwa naye bayaphithisa. Ubesevala ngokuthi mhla kwafa yena umaskandi uyobhora.